okusho ukuthi ngempela umkhwanazi le never ithintile kusekhona eminye imithambo equmbile la khonasi ayikhale asifesonke baphela sifesonke baphela bosana behluleka sengishilo mina la ngikhuluma ngento engiyaziyo angikhuluma mina ngakuthatha ngubeke mina la kuvulwa khona 24 hours abuku utshwala baka budayisa uItopsy engazi koshaya kuze koshaya kuphulwa yonke into kwemthetho because they are independent country on their own. And I've said it, not today, long time ago. I'm partying about drugs. And you've spoken very well, articulating and emphasizing about drugs. But here, meaning, ngoba ngikhuluma ngendaba zaKwaZulu, la uphethe khona. Nawe ke mfowethu ithayi. Likuwe. Ungasabanaka laba ngeke bokuzela utho laba khohla ngeke uxoshwe ngeke ususpendwe noma maphosa uzokhuluma nje uzomamlisha so declare committee lokuthi ke committee lizophenywa we are aware yonke into right security of tight yonke into South Africa nama investors abangesabi futhi sizelwa iG20 summit ngoNovember ahambe nje uGeneral Mkhwanazi njengamanje akazange alingisa abahola abaningi ababakhona politically and in a workplace. Ngifuna ucaciseke ukuthi politically there is more freedom of expression and freedom yakho ishifane nathi njengabantu abawumphakathi abayilunga lomphakathi hayi nje bathiwa declare sithi singama enemies cha ngiyilunga lomphakathi nje mina nami ngiyilunga lomphakathi ukhubazekana ngevoice kanti ngithala shaka ngizumleze kuphela mina into eyenzakalayo la ukuthi one mangabe ubuka ukuthi osopolitiki they have a freedom of expression bakuzikhuluma nami kanjani kodwa umuntu who is employed and appointed like uGeneral Tata Mkhwanazi is a very courageous of him to do so. He reminded me when I was working for SAPC ukhoze when I was oppressed ngayo yonke indlela ngicindezela ngayo yonke indlela ngadubulundela ngishaba abaphathi engabathatha ngabasa ngaba introducer endaweni ezinkulu ngithi mina acknowledge ukuthi sebephethe lutho abazame bekubone lokho ukuthi nginamandla amandla amazovumbuka yese ngingaphandle namanje bangandamina kunalokho they are preaching the gospel ukuthi mina ngiyahlanya. Yes, I do. Ngiyahlanyeka khona yes kodwa ngendlela ekahle mina ngangibuka it's up to you how you judge me. Finish. Into ebalekile njengamanje Mkhwanazi kunabakholi bezepolitiki akade bethi sokhuluma ngalinye langa akaze besho lutho kunalokho omunye wabo baningi omunye wabo baba uJacob Gezekisa Zuma wayelokho eshili usuku nosuku ehlukumezeka kwaANC othi ukhuluma ngalinye langa thina salindelane na salindela ispeech somlomo kodwa sange sesithole kunalokho sathula idisaster esikuyona namhlanje eyenzeke ngoMay 29 2024 myself I sacrifice because I was with him and even he declared a secret to me that Macingwane sengikhathele abanye babo afanele ngithathe umkhonto ngokwazi kodwa njengomuntu omdala ukubekezelela konke lokho ayisekho enye option makhala mina nyembezi he's the witness because I knew exactly that history tells us history does not lie because it's a finished sentence. Uma into isiyenzekile ayisophinde ivuke leyo nto washo into eyodwa kuphela wasiya actor action speak louder than words. He's spoken more than me speaking right now. Jacob Gezekisa Zuma,
he introduced the MKP, and the MKP have destroyed the whole South Africa and the whole African continent. Doesn't matter who the MK in engakanani, doesn't matter MK is chop and changing, doesn't matter MK has been looted by VPS, Floyd Shivambo, doesn't matter, but the purpose of the introduction of the MK, he have distracted the government of South Africa, have distracted the government of KwaZulu-Natal. We have no country right now. And Mkhwanazi came exactly at the right time. Njengamanje, I want to tell you, my people, and tell you without fear or favor, without fear ukuthi ngafa ngenjani anginendaba oselele ujabule ngeke savuke. We got a record yokuthi ufa is a permanent solution. Kwehluleka aba-Israel beqhambela amanga ingane yabantu eyihlanyela lekuthiwa uJesu bethi ivukile ayikho namhlanje. Lokho siyakwazi and it's clear ukuthi make wafa uphinde uvuke. Kodwa ziyosala zibadabule emanxebeni. Ngiyakutshela mina umlando, ngiyakutshela umlando iqophekile kuleli lizwe. And I want to acknowledge Julius Malema. Julius Malema ehlangene njalo washoda ngesigodi insizwa leya. Julius Malema washoda ngesigodi izwa ngami. Uyakwazi ukuyibona into ephilayo. uJulius Malema yabacishe befana noMbalula. Kodwa abafana exactly. uJulius Malema ineqiniso eliningi kakhulu iliyopha, iqiniso lakhe liyopha, inxeba nje liyopha noma hlulitishi yabo. Yabo. Kodwa wasuka wasonda abantu abarongo, wasonda abantu balapho kwasuka lapho kwaZulu. Kuthi inkunzi bekwe endaweni yodwa. Siyade sibazi inkunzi. Sinye kwaZulu. Usonda thina uyophilaphi. Umkhonyazi nje for political gain, but enhlizweni yakhe futhi khona iqiniso lokuthi umkhonyazi is powerful and umkhonyazi is truthful. Yabo. Ngoba unawo lento emdlayo, yabo. So mina ngiyamazi mina, angikhulumi umuntu engamazi, ngihlalile mina ngakhuluma mina ngiyamazi. So manje ke mawuthi uyabuka uNxamalala spoken about the creation of MKP, and that was the history of South Africa. And ukuthula komholi ebizwe umphakathi kuyafana nse nokuthula ukuthi mina uma umphakathi uyangiphawule khombisa ikhonto ethemba ungami. Kuyafana nse nokuthula kaMaphosa during the unrest, during the 21 arrested of ubaba uZuma. Ilapho mina ngathatha khona ubuwa umongameli wezwe, ngalithatha ubutsizwa izwe, ngalithatha imvumbu, ngalithatha izwe, ngoba ubaba wethu wahlule into eyodwa noSiril Ramaphosa ukuthi asho ukuthi cha uyakwazi konke lokho kwezekilile, umthetho awudlala indawo yawo, kodwa ayi ubuhlungu emoyeni futhi uphatheke kabi futhi bengafanele kwenzeka, ngoba the age ka 82 years by that time. Noma abathiwa wenzeni emhlabeni ungaphansi komthunzi welanga, i-age yokuphuma ejele hayi yongena ejele, kodwa bona baba nesibini sokuvumelana ukuthi bathathe umsholozi bamfake ejele. This way is what began. Namanje ke kunenkinga eziserious ezweni, and zonke zi-involve crime. I-crime engena economy, ngoba ngisho sebeyitholele lo mali babuyela back i-private sector. Akekho umuntu ona ngishama tissue zokushidaba, okumuntu omnyama ona nje ama conflicts, noma othi ukhiqiza amathawula, noma ukhiqiza indwangu thizeni kwaleli ibhayile lezwe lethu ikhiqizwa abamhlophe namaSulumane. Ibuko zonke lezi hawu thina nakho kuphela lesikwazi ukwenza, nakho sitisha ngohala uthenga kubelungu. It's an insult to the entire nation. Mkhwanazi, umlando wakho mfuthu uyawazi, awuqala ukuba vocal, awuqala ukuba strong, waba strong during 2011. Umlando wakho nje wo1990 ungena emsebenzini wenzani sokuxoxa ngeleli langa, kodwa kubalekile njengamanje ukuthi mina nginikeze elikhulu ihlombe bafethu
uyena ke umkhwanazi insizwa futhi engenalo irecord lokuthi yake yenzani esihambisana nakho nesingahambisani nakho, kodwa kuningi kakhulu esihambisana nakho eyakwenzayo. Thina siyakubonga, iyakwazi ukubhekana ngqo nezigebengu. Isigebengu kufanele siye kwaguqa nyawo, siyahamba siye kwaguqa nyawo. Uma kufanele isigebengu ukhulunyelwe naso phansi siboshwe, siyaboshwa. Kodwa naye futhi akayiphethe umkhwanazi, futhi naye akayiphathele, uphethe nabanye abantu asebenza nabo, abanikeza ama-opportunities to live. Ubaba umkhwanazi ubaluleke ngendlela eyisimanga ezimpilweni zethu nasemlandweni wezwe lakithi, njengomuntu okwaze ukubaphuphula ngomsebenzi wakhe emihle as a commissioner waKwaZulu Natal, ukuyeke ukuba u-acting commissioner eNingizimu Afrika yonke. Akekho okungaziko ukuthi umnsizwa makubo kwaZulu okusho ukuthi amathuba amaningi obugebengu futhi nabazoba khona futhi kwaZulu, namanye amathuba enzeka kwamanye ama-province angenzeka futhi athinte futhi nabo abantu bakwaZulu. So ngalokho ke ngiyaqinisekisa mina ukuthi umkhwanazi mina ngesingami he never done anything wrong regarding ukuthi aphumele obala, ngoba ngiyayazi lento yokusebenza ekwazi ukuthi u-exhaust all protocols. And mawuhamba emagagasini, uhamba wehle wenyuka, uhamba ungqongqoza yonke iminyango nama-office, vele into eyenzakala uyakhuzwa nje, uyakhuzwa ukuduku, uyakhuzwa nje, uyakhuzwa hayi igcwele wonke ama-passage lawo. Bayazi abantu abasebenzayo. Mina ngiyatshela iqiniso manje ukuthi kunabantu abasema-office njengamanje oxoxele ucolleague wakhe ukuthi unenkinga neboss ethize noma ne-deputy boss noma ne-manager ethize kuyi-section yakhe. Ungayenzi leyo sayine incwadi ayihambise enze lokho kugcine kungenzekanga, and then become the disaster. So namanje ke ngiyasho ke ngane zakwethu ukuthi umsebenzi omuhle owenziwe inkoli yenkosi, kodwa sicela uprove ngokwasemthethweni ngamaphoyisa ukuthi akube ne-arrest. Laba abantu aba-excited ngendaba kamkhwanazi nabanye abadumele ngayo nabanye abaphendulayo, asikho kwi-element yokuthi ngiyaceba la. Kodwa thina sikwazi ukuthi irecord kamkhwanazi asilazi egeja. Bese ngisho ukuthi la kulensizwa yakithi emachunweni usenzo usebenzile futhi naye kwaZulu, and na usebenzile nomkhwanazi. Usenze kusebenzeni kwakhe nomkhwanazi ephinde esebenze as uPremier kwaZulu Natal no-Department of Education. Umlando wakhe uba usikhotheni noweba asinawo, kodwa futhi asinayo into umlando ebambekayo ngaye yokuthi nabo umnkunzi abenzayo. Umnkunzi kodwa kuphela mina obabenze usenzo kwaZulu, despite being the Premier and despite being the MEC of Education in this province of KwaZulu Natal. Into ayenzalayo ukuthi after uhulumeni okade uphethwe inkatha iminyaka emide kakhulu, 1994 kuphethe inkatha, waqala ukuphatha i-ANC ngo-1990, ngo-2004 usenzo uyena omobilizayo as a Secretary General of the ANC in the province of KwaZulu Natal. Leyo nto leyo iyobuqhawe bakhe leyo, ngakho ke amandla umuntu awadliwa kwaZulu. Futhi akho sokwalangasici umlando wakhe ungaba labo ubunuku nobugebengu, kodwa futhi akukho kubambekayo thina esike sakubona sakuphatha ngezandla. Futhi namanje ke ngiqinisekisile mina ukuthi usenzo mkhulu
kwamongameli uCyril Ramaphosa njengoba mbeke lapha nje ezinye zezathu uma uthi uyabukisisa kahle ukumbeka kwakhe lapha kanye nalomama lo namaqakala avukele ubani lo enje Moseha. Ngifuna abahlaziyi bezepolitiki ukubeka kwasenza kwi-security cluster esensitive njengamaphoyisa. Phinde kuzobekwa umama uEnje Moseha lo ohlulwa ukubiza inombolo nokulawula education nje basic into basic snack wena uthi ama starter wena umthakashana ngoba wazi ukubazekile ama starter yabo is a start of education. Yes, it is that in full meal education. So and then ukubekwa kwabo lapho akuthule kuyakhuluma because this is politics. Kuyakhuluma kakhulu usenza akekho ungazi ukuthi unomdlalo